Yemfazi, ugqibile uyenza ikofu qha. Hayi sengigqibile wena taka ayi. Okay. Kunento mane ndifuna uyibuza ke tana yazi. Kulaa meeting bese ke sanayo ngapha ya. La kule kamamzango. Ekusayikhumbula? Eh ndakhumbula kakuhle. Ke. Yimani, abantu abaninzi babewela kwicala likamamzango. And futhi ndathi ndithanda ujonga ndibona ngathi kabanganyana kulaa nto leya. Hey! Kanye kanye qhubeka nto. Hayi umhloli, itaka ayamile. Ngubani awayembonile uMamzangwa xa iwisa ibhasi? Wena wambonile uMamzangwa ewisa ibhasi? Zange ndimbone uMamzangwa. Ngoku ke. Laa nto ke ngonina nanigqiba ngayo ubana uMamzangwa urayithi kwathini. Yintoni nanigqiba ngantoni? Kaloku ayikho i-evidence sasizothini okanye wena ufuna ubanjelwa into engekhoyo umntanam xa ubanjiwe wena oshiyeke esitya ntoni? Umbuzo wam usamile. Ndibuza into eyi-one. Nimthethelela uMamzangwa ngoba kutheni? Akekho umntu ona-evidence uba uMamzangwa uyiwisile ibhasi. Ndiyavuma, And nkosikazi. umbuzo wakho umhle qha ubuze umntwini orongo ngoba mna andilogqwirha zandimbona ndam namamzangwa. Ye nkosikazi, umbuzo umile. Ndisathi wena Ewe. wazi njani uba uyintoni kuMamzangwa kuqala ndiyibuze kanjani? Andiyonto kuMamzangwa, andiyonto. Yeke ke nkosikazi, mawungeyonto ke ngoku kuMamzangwa. Yintoni caba uzammela uMamzangwa? Hey, ayinaba yinto esolala sitya yona. So apha emzini wethu sawuxatyaniswa zinto zakamamzangwa ngoba mna ndiyonto kumamzangwa and uba wowise ibhasi azange ndimbone ngeke mna ndithethe into engazange ndayibona. Kodwa ubusecaleni lakhe. Eh, bendisecaleni lakhe ubana bengekho ngokuyo ecaleni Nxa lakhe. bekutheni nkosikazi? Because akekho umntu one-evidence andifuna ubanjelwa into engayaziyo. Nkosikazi. Ubuxoki yazi uyayazi phofu uthetha into onganabungqina ba uyabanjwa. Ndiyayazi loo nto nkosikazi. Okay. Wena unabungqina balaa nto? Andinabo. Kodwa usecaleni lakhe. Because bonke abanye abafazi bangakuye mna nje bangathenga kho ngakuye. Utheni ke ngoku wena uzawungena ezinyaweni zabanye abafazi kodwa uyazazi Yho, nina nifumene netyala umamzango wangalaa mini Asifumenanga emithini. natyala. Ngoku ke uthanda Kodwa izenzo uzombuza loo kodwa izenzo zakhe nkosikazi zitsho. Yho, hayi nanto sona sitye yona apha. Into soxatyaniswa yinto kamamzangwa. Umamzangwa kwakhe yena ehleli kamnandi. Nkosikazi. Hey. Funeka uphumane ke nale nto kamamzangwa. Yho, wakhe wandibona ndihamba nomamzangwa. Ndithi funeka uphumane nale nto. Hayi kamamzangwa. ndiphumile. Ndiyacela nkosikazi. Eh, ndisophinda undibone. Ndiphumile. Tu, tu, Nanko tu. ke.